Abesikhova sikaMaphethu umgwagwa wezulu umpondo zami lenkomeni ngazenjenize esabani lokho sasiyofuna amagudu sibheme sinibingelele sinamukele enhla nasezantsi lani tsemele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu. Uma sithi ke abakhulume namhlanje sikhuluma nawe ke ngokulandela ke ikhwelo elihlatshwa umnyango wezokungwa kwezemvelo iezemvelo KZN Wildlife nokuyilapho khona ke ubhekene nengcindezi yokuzingelwa ke kobhejane kanjalo ke nokuzingela okungekho emthethweni kuhlanganisa ke nokucekelwa phansi ke kocingo ngenxa ke yalesizathu lomnyango unxuseke amakhosi ukuthi ke awabe nezwi lapho khona ke ezophefumula enxuse emphakathini ukuthi akube khona ke ubambisana phakathi ke komphakathi nesiqiwu ukuze kuzonqandeka lesihlava esibhebhetheka okumlilo wequbula. Njengoba ke sikhuluma nawe osungula namhlanje sivakashele ke amakhosi amane akheleke isiqewu ihluhluwe Imfolozi Park esaziwa ngeHIP njengoba ke siqale enkosini ke yakwaMandlakazi saya ke enkosini ke ngempela ke uhlabisa saphinda saya enkosini uMdleje sayivala ke ngenkosi uMkhwanazi. Onke lamakhosi asho ngazwilinye athi ke umphakathi awubuyele ke ebuntwini ukwazi ukuthi ke ubambisane nesiqiwu kongiwe imvelo njengoba lezilwane zingezemvelo kanti zigcinelwe ke isizukulwane. Asibathole ke lapho sisikhona ke abakhulume. Ngiyabonga ukuthola ithuba emphakathini ukuthi ngikhuze Nkosi yami lomhlolo owenzakalayo emphakathini. Sengabaholi asikuthanda lokho kwenzakalayo emphakathini ukuthi sihlezi uphume inyamazana ngaphakathi esiqiwini ziphume inyamazana eziyingozi zizokona zizobulala abantu ngapha emphakathini wethu lezi inyamazana. Manje ke ngiyacela Zulu ukuthi ngoba aziphumeli iphuma ngoba phela sekubhotshoziwe esiqiwini. Ngiyacela Zulu ukuthi asehlise imimoya noma ngabe kunjani asehlise imimoya ke alesime bakithi ukubhoboza isiqiwi ngoba nkathi sibhoboza isiqiwi ulaka luza kuthini inyamazane eziyingozi inyathi ziza ngapha ngakuthina zizobulala abantu. Manje ke lokho ke asihambisani nakho. Ngiyacela mina ukuthi bakwethu sibambisane noma ngabe kukhona mhlambe singaboni ngasolinye nabo kodwa nje ukubhoboza ucingo ingozi iza kuthina phela emphakathini bese kuba yithina esilimalayo. Ngiyacela mina ukuthi uma kukhona esingathandiyo ngicela sizokhuluma khona emakhosini nathi sihambe sikubike esiqiwini nakho umphakathi uthe kanje. Ngiyacela mina ngiyayithatheli ilokozana umthetho nokuphatha ngezandla ngoba ukuseka ucingo kubeka thina engozini. Inyathi nje ngikhuluma eziningi zingapha ngaphandle azikho ngalezi ayibuyele nje phakathi ezinye inyathi. Manje okuyingozi ke lokho emphakathini kanti inyathi iyosona silwane ngesengozi kakhulu. Angiphathela amabhubesi ke kuphuma izindlovu aniyecabanga nje ngenkathi sibhobozile ngakathi sibhoboza thina ngapha ingozi thina sibekeka engozini kodwa iblame bese thina siyoyibeka esiqiwini. Ngiyacela mthe sibambisane bakwethu nesiqiwi. Isihlava siphethe kabi thina njengabaholi bomdabu. Sisiphethe kabi kakhulu. Ngoba thina sesinolwazi olunjulu ukuthi lezilwane nabantu kunobudlelwano obungakanani phakathi kwakho. Ngeke thina isizwe siphile ngaphandle kwezemvelo. Nemvelo ayiphili ngaphandle kwethu. Ngoba ngikhuluma khona kudala emandulo isido ilembe lalifike kakhulu lezilwane. Zingathintwa ngekhathi sithile. Nilwane zonke zingathintwa kunezikhathi zakhona ezibekiwe ngokwemvelo ukuthi ngalesikhathi ilwane ethile suke zinabantwana abancane esithina ngesizulu ke suke zineziqhubu. Akufuneka umbulali inyamazane ngoba kosali intandane lapha ezilwaneni. Kakhulukazi lezi zilwane sesijwayele kakhulu ukuhlukunyezwa kobhejane ngandlela zonke. Obhejane laba bona abawumnotho esizweni samakhosi.
amathuba omsebenzi aqhankqala ngazo lezilwane ngoba amazwe ngamazwe ivakashi ngobuningi bazo zizofukula umnotho lapha endaweni zamakhosi. Engingakusho lokhu okwenzakalayo sekuthanda ukuba ukhondolo olubi nesihlava esibi olicekela phansi esicekela phansi igama lobukhosi bendabuko ucekela phansi futhi negama lengonyama esingaphansi kwayo ingonyama yakithi kwaZulu ngoba njengoba sisemhlabeni wengonyama nje singamakhosi singamehlo sizindlebe zengonyama manje uma ezweni lezi esikuzo sekuzoba khona imonakalo efana nalena igama elingcolayo kungcola igama lengonyama uyabona nobukhosi bakwaZulu so siyimisele kakhulu mina ngapha sengeke ngazama ukubonisana nomphakathi makufika abasesiqiwini ukuzama ukuthi sibaqwashisa abantu ngokubaluleka kwemfuyo lengaphakathi esiqiwini kuba khona kwenyamazane ukuba khona nje nalo lonke uhlobo lwezilwane elapha esiqolo ngoba lento iyigugu lethu sisizwe wonke amakhosi akhele iqhiwu kusho ukuthi amakhosi abusisiwe ukuthi asondelane nesiqiwu ikakhulukazi esikhulu kangaka nesisineminyaka sikhona of which I think it's one of the oldest game reserves la emhlabeni if I'm not mistaken lana ngicabanga ukuthi sesibili ubudala nobukhulu uyabona so into ithi ukubulawa kobhejane ukubulawa kwezinyamazana ukuzingela ngokungekho emthethweni kuyichilo nabantu okumele ukuthi bahambe lokho bafundiseke kabanzi ngakho baphume futhi kukho ngoba kuzodicelela phansi into eyigugu nenza izizwe ezibuye emazweni ngokuhlukahlukana bangabe bagcine bangasenaso isidingo lesizathu sokuthi bezozivakashela eningizimu Afrika bezobona obhejane bezobona amabhubesi seswabulele thina siwumphakathi engifisa nje ukudlulisa kakhulu ebantwini bakithi ukuthi ngicela ukuthi ke bekubone ukubaleka kobhejane nanokubaleka kuba khona kwesiqina nokubaleka ukugcina kwemvelo njengoba uma ngicabanga imvelo ibalekile ngoba akusiyona ethu njengamanje iphinde futhi ibe ikusasa lethu ubhejane nje mangisibonele ngobhejane ubhejane uyimvelo kunamazwe uthola ukuthi amazwe ubhejane abawazi ngamehlo enyama kodwa bawazi ngeincwadini thina saba lenhlahla enkulu ngokuthi uNkulunkulu wasenza ukuthi izizwe zethu sibe sikwazi ukuthi nana yonke into ekhona eyimvelo sibe nayo sekubalekile ukuthi sigcine nabantu beyeke ukuthi nana bengene ngaphakathi beyozingela ngokungekho emthethweni noma ngabe kuthiwa umuntu uzingela hlobo luni lesilwane kodwa into ebalekile ukuthi umuntu ethi mengena eyozingela kube kuhle lokho akwenzayo ukwenza kusemthethweni zikhona indlela zokuzingela esemthethweni kodwa yikho indlela ikhona ukuthi abantu mababulala obhejane ngendlela yabo uma abantu bebulala ucingo emva kalokho abantu agcine belimala iwona umphakathi ngoba izilwane zizophuma zihambe zingene emzini yabantu zingene emasimini abantu zidala umonakalo omkhulu zibulala izimfuyo emphakathini ekubeni kuyithina futhi umphakathi esisuke siyithina sibulala ucingo bese kuphinde futhi kuba yithina esikhalayo njengoba nje imvelo igciniwe asiyenze nathi ukuthi sisebenzisane kahle nesiqiwi imvelo sigcina injengoba injalo ukuze iyosiza nakwizizukulwane sonke esizayo siyokwazi ukuyibona yonke imvelo esabagcinela yona nanezathu esenza ukuthi nasibagcine njengoba kuyimvelo nje nabantu nabo bayimvelo akasingakushayela ihlombe nanokubulawa kwabantu ngoba nabo abantu bayimvelo nanokubulawa kwezilwane ngendlela engekho emthethweni asikushayela ihlombe ngoba nazo izilwane ezimvelo ukuthi ivikeleke kumele kusuke kuthina ukuthi nazi izilwane asivikele noma ukuthiwa khona abantu into abayibonayo esolisayo emphakathini ngoba uma ngizwe nje ukuthi akhona amasayini ayesolusa uma kukhona abantu abafikile noma ukuthiwa mhlamba kusibona bendawo kodwa uma ngabe besazobheka ukuthi basafuna ukungena bayaba khona basa uma kukhona insolo ekhona abantu abakubike lokho kubaphatha abakhona egodini ukuze kuzobikeleka nesiqiwo ukuthi bebe mahlomani ungazi kusuke nabantu nokuthi basuka aphi befike endaweni zethu
bezosidalela inkinga ngoba ngakusasa ithini silimalayo. Ucingo luyaliyaza ucingo. Ngabantu futhi labo abakhelezona iqhiwu lezi. Abanemfuyo la ngaphandle. Abanamsimi la ngaphandle. Kunezikole la ngaphandle eduze neziqiwu. Manje mabenquma ucingo, luqaqa nje belivandalize ucingo. Uphumile nezingozi ezifikelwe ngalolu ucingo ngaphakathi. Zithi imfuyo yabo. Zishaya izibhuqa imfuyo. Manje ke lemfuyo kuyona abafundisa ngabe izingane ezikoleni. Lona bhange laba abantu lapha imfuyo le. Kodwa manje sebenqaba ucingo lesilona lizofikela kanjani ke manje bayifuyile. Ilonke inga nje ungacabangi kwethu thina abantu. Siyalikhuza sihlava siyalikhuza impela siyakhuza. Siyajabulisa kakhulu. Okunye siyakhuza futhi abasingelayo. Ulicha bobanquma ucingo. Uma sebebuya abasaphumi la. Sebenquma indawo ucingo. Ilona seyilandela ke njengeimpisi namabhubesi nani nezinto. Seyilandela igazi lalento abayithweleke manje. Ayisayifici lento le bezifundilwa. Seyibhodlela ke kuphi emfuyweni yakho. Sokuyalimaleka njalo ubeli. Inkosi kabi sesikhuza sebabazi lesihlafa sokuvandalize into ebuyelwe ilwane eziyingozi. Mbukeli ke bekuyiwona ke amakhosi lawa ekade sikhuluma nawe ke osuna namhlanje esivezela kumbe eveza elawo ilaka ngodaba ke oluthinta ukuzingelwa ngokungekho emthethweni ikakhulukazi lokhu ke okuyinsakavukela ukuzingelwa kubulawe ke obhejane ngenhloso yokuthi ke kukhishwe uphondo kumbe bakhishwe izimpondo. Siyabonga kakhulu mbukeli ukuthi beyingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushayele isikhathi. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi suma kuyobe kusuluzayo inkosi inibusise.